Malita semadoda enuwola yathanda yini swaye Malita semadoda uDr Nyathi kwamhlaba yalengana usiza kulokho okulandelayo ukuhlola ukukhipha isilwane ukuqinisa ikhaya ukulapha umeqo ikhanda elingapheli umhlume ongapheli umkhumiso wezimfuyo ukubuyisa idlozi elithwetshuliwe uhlanga lamathwasa ukuvusa imizwa ukuphuphisa imithi yabathakathi ukubamba umthakathi uyatholakala kule nombolo 064 793 8826 oza kuDr Nyathi uzothola ukusizakala. Sanibona noyingane zakwethu ake nginibelele phinde futhi nginamukele ku-channel ehamba phambili radio Inkezo. Mina-ke ngumfeza ukuthi ungakhuma lo bathi ilast bona amagumede mawuthi usemusha mntana sekhaya uzophinda ngicela wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu-ke sisekuyi-double lithinta abaculi abazokhipha enye insizwa ezokhipha insizwa epikilena eduma kakhulu lapha neqenjini kwibhova likadikadiki eyayiphatha ipiki yaze yaziqamba nokuthi igama uBobo umfana wepiki lapha nesezimele-ke. Enye insizwa futhi-ke engadlali kanjalo laphana uma ngabe ikhiphile uyazi ukuthi ngempela uyazinika isikhathi sokucikoza laphana-ke uyalidedela naye i-albamu ka-2024 esihloko sithi ngilifaka lonke. Ngazi ukuthi isidede abantu abaningi lesihloko siyokhumbula ukuthi wey'ngane zakwethu abaculi abaningi bakamaskandi banabo ubuciko uma ngabe bezokhipha izigoma kube khona nje into ezodonsa amehlo abantu okanye into ezodonsa udlebe laphana ukuthi-ke umuntu ufuna ukuyizwa ngempela le ngoma ukuthi yini lelifakwa lonke laphana, yini efakwa yonke. Ukhiphile kuBobo madeda, ukhiphile uBobo uzokhipha laphana uBobo i-album yakhe ethi ngilifaka lonke elindeleka futhi nayo abantu abaningi ohlobo olumangazayo ngenxa nje yobugagu nobuciko besihloko esithi lifaka lonke-ke. Ngazi ukuthi sazi ukuthi-ke abantu impela bazibuza baziphendula ukuthi ngempela-ke kwenzakalani. Wonke umuntu ufulalele, wonke umuntu futhi ulindele ukuzwa ukuthi ngempela kungaba yilento ayicabangayo yini, kungabe lento esicabangayo okanye mhlawumbe uzisholo ngenye into-ke laphana umfana wepiki uBobo. Kodwa-ke ngazi kwethu-ke esihlale khona lapha silindele sizwe ukuthi ngempela uBobo mangabe ecikazwa ngohlobo olumena, mangabe ecikazwa ngohlobo olumangaza ngale ndlela mhlawumbe kuphathele khona. Siyazi ukuthi naye uBobo umunye wamahithi oba-hitmaker laphana. Siyazi ukuthi le nsizwa izosikhiphela izingoma ezimnandi njengoba laphana ngicathi kubhekwe wonke umuntu kubona abantu abazokhipha nje laphana-ke nensizwa usikweletu leliviki esiya kulo. Ngazi kwethu-ke mina sengiphuma kanjena kodwa-ke ngiyanithembisa ukuthi ngiyabuya kwividiyo elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Kodwa sengiphuma nje anginishiyi ngithi nje ngilifaka lonke. Hlangane kwividiyo elandelayo ingane zakwethu nibe nosuku lomnandi. Inkosi enibusise ngithanda kakhulu.